Ezihamba phambili indaba namuhla limchithile enkantolo UMSHOLOZI. I-COSAS ukwamukela ukuvalwa kwezikole. Baqiniswe idolo ABASEKHALENI LEMPI YOKHUVETHE. Lezi indaba zo-1KZNTV sifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Inkantolo yomthethosisekelo kuleli siyalele lo wayengumengameli wakuleli uJacob Gedleyihlekisa Zuma ukuba phonswe esikhindini ngesenzo sakhe sokudelela umyalelo ukuba vele phambi kwekhomishana kaZondo ukuyophenya ngokugwamandwa kwembuso. Ujaji uSisi Khampempe uyalela ukuba uZuma aphonswe ejele izinyanga eziyi-15 kwazise wayengumengameli wezwe ukuqonda kahle umthetho njengoba wadelela umthetho wakuleli. Inkantolo yomthethosisekelo kuleli imthole necala wayengumengameli wezwe kuleli uJacob Gedleyihlekisa Zuma ngecala lokushaya indiva umyalelo wekhomishana ephenya izisolo zokulawulwa kombuso yidlanzana. Inkantolo yomthethosisekelo yamyalela ukuba ke ayovela phambi kwekhomishana kaZondo ephenya ngokugqamandwa kwamandla ombuso wakuleli ngesikhathi ke sangumengameli wakuleli. UZuma wathola ke izeluleko kubantu abahlukene ebemvakashela enkandla kodwa kwalibeka ngembaba elokuthi ke akalisabi ijele uma kumele aboshwe uzoya ejele. Ujaji Sisi Khampempe okuyena okhiphe isinqumo uveza ukuthi indlela aziphatha ngayo uMsholozi yayingafanele kwazise wakwaba ngumengameli wezwe. uKhampempe ubeseveza ukuthi akekho ngaphezulu komthetho kuleli. Inkantolo yomthethosisekelo igwebeke uZuma izinyanga ezili-15 ebhadla ejele. It is declared that Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is guilty of the crime of contempt of court for failure to comply with the order made by this court in Secretary of the Judicial Commission of Inquiry into allegations of state capture, corruption and fraud in the public sector, including organs of state, versus Jacob Gedleyihlekisa Zuma. Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is sentenced to undergo 15 months imprisonment. 5. Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is ordered to submit himself to the South African Police at Nkandla Police Station or Johannesburg Central Police Station within 5 calendar days from the date of this order for the station commander or other officer in charge of that police station to ensure that he is immediately delivered to a correctional center to commence serving the sentence imposed in paragraph 4. Umhlaziyi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu ongoye uDokotela Zakhele Shamase uphawulile ke ngalesi sinqumo. Khona ukukhulu kungathekisa kodwa ngoba nasesiphumile ke kodwa uMsholozi bamgaxa inyanga eziyama15 ejele futhi engasaspendiwe futhi akhokhele nendleko zenkantolo vele sesikujwayele lokho no South Africa nasenezwe sebekujwayele lokho ngoba kuhlale vele kuphuma inqumo enjalo kubantu abathile abafana nayo uMsholozi kodwa manje ufike kube inkinga manje nokufika kwenza ukuthi ingalo yomthetho yethu ingabazeka ukuthi amajaji la akhiphe lezi sinqumo bengavumelani onke ngothi lwawo athi ke noma ngabe kunjani ke azange but the judgment is impervious uchaza ukuthi azange bakube nomthelela othile noma into incindezelo kade benayo noma bekubhekile babukwe nje umthetho usebenza kanjani. Manje ke la inkinga esinayo la eSouth Africa le judgment lena iphume ngosopolitiki noma wayekade ngumongameli noma usopolitiki. Manje asikwazi ukuhlukanisa ukuthi sithi ke sibheke ngalo umthetho kuphela fanele sibheke nepolitiki yezwe ukuthi isesimene esinjani ngaba namphumela mini nje ezweni nje jikelele lezi nqumo zezinkantolo ngoba baningi abanokukhala ukuthi inqumo zezinkantolo zakamuva nje sengathi ithanda ukuthi zenzelele noma amajaji afumbathiswa. uZuma unezinsuku ke ezinhlanu zokuba ke azinikele emaphoyiseni ongaba ke yisenkandla okanye eGoli ukuze ke aye ezikhindeni. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV mina ngikusamukeliswe Ngqulunga ngibeka ngiseRichards Bay. Uhlalo lwenhlangano yabafundi esifundazweni KwaZulu-Natal I-COSAS uJabulani Mchunu uthi basamukela ngezandla ezimhlophe isinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokuvala isikole kusasa ngokungabheki ukuthi isikole sizimele noma sikahulumeni. Umchunu usho kanje ngesikhathi nengxoxo ekhethekile nethimba lesindaba ulandela isithangamsa bezindaba sikaNgqongqoshe wezemfundo isisekelo uAngie Motshekga izolo nalapho eveze khona ukuthi kumele kushaye uLwesihlanu kungasekho zingane emagcekeni ezikole ukugwema ukusabalala kwegciwane UKUVALWA.
Inhlangano emela abafundi emazingeni aphansi I-COSAS esifundazweni saKwaZulu-Natal isishayele ihlombe isinqumo sikahulumeni kazwelonke sokuphuthumisa uhlelo lokuvalwa kwezikole ngokungachemi. Izikole kulindeleke ukuba zivale kusasa ekubeni bekumele zivalwe ngesonto elizayo ngenxa yokunyuka kwezibalo zabantu abathelela ngegciwane i-COVID-19. Umengameli umnumzane uCyril Ramaphosa ngesonto kade ekhuluma nesizwe wamemezela ukuthi izikole kuzomele zivalwe osukwini lakusasa. Kulokhu sikhombisile ukuba unguhulumeni ocabangelayo futhi nobonelelayo ngoba azange kube khona inequality in terms of ukuba kuthiwa kuzovala izikole zabantu abamnyama noma ekuthiwa ama-public school kuvulwe ama-private. Kepha utheme memezela wathi zonke izikole lapha eSouth Africa zizovala ngokunyuka igciwane noma ngokunyuka komkhuhlane okuthiwa i-COVID-19. Sibonga kakhulu umongameli leso decision ayenzile futhi ngalokho akwenze umongameli sithanda ukunxusa kakhulu abafundi nabazali ukuthi lokho akusho ukuthi abafundi abazoyisebenzisa ukuthi bebe uvanzi noma bengalawuleki emakhaya, but isona sikhathi kumele sithande sisebenzise sihlale emakhaya siqhubeke sifunde ekutheni kuzothi makuvulwa izikole siqhubela begcine khona ngecurriculum. Futhi siyanxusa kakhulu abazali ukuthi bedlale irole ekutheni bebhele abafundi ukuthi behlale emakhaya bebe uzinzo befunde engathiwa imisebenzi yothisha ukuthi bebafundise, but nabo kube khona irole abayidlalayo bebalekelele kakhulu. Umkhono ubese yaphinde egcizelela ukuthi kuzomela kube khona ukubambisana phakathi kwabazali, abafundi kanye nomphakathi ekwenziweni komsebenzi wesikole. Lijoka lomfundi nomzali ukuthi belekelelane ekutheni bezama ukuthi umfundi amfundise. Yabona msakazi isimo seabnormal ayikho ngaboni, so kungcono ukuthi umzali kube khona irole ayidlala noma amanye amalunga omndeni. Siyavuma kunabantwana abazintandana abahlala nogogo abantu abangababheki babo. Siyafisa ukuthi omakhelwane lento ye-education akusinto yomuntu ohlala kuphela ekhaya but into ye-society. So siyafisa ukuthi bonke amalunga omphakathi akube nendlela abalekelela ngayo abafundi ekutheni bebalekelele ekutheni into ezingazazi. Kunothisha la msakazi abafundile noma banama-degree abangakayithola umsebenzi. Siyafisa kube khona irole abayidlala emphakathini since besalindele ukuthi bethole imisebenzi. Kusenjalo umkhono uthi abalindele emfundo bazombona ebheyoza kwimarsh ekulindele ukuthi bekusasa ekuveza ukuthi izobe iphikisana nokuwelela kwezwe esigabeni sesine phecelezi ebizwa nge-anti-lockdown. Asifisa ukubona umfundi noyedwa lapho ozobe khona kuleyo march ephikisana nokuba izwe elibuye ku level 4 ngoba sikhuluma nje isikhathi sesisona isizini isikhathi sokuba kuyabanda futhi uma kubanda kwa report ukuba igciwane liba mandla ekutheni makunokubanda. So asifisa ukubona ngisho noyedwa umfundi ozoyibandakanya naleyo march. Abafundi sinxusa ukuba mabahlale emakhaya benze imisebenzi yayo futhi beqhubeke noma besemakhaya belandele imigomo eyabekwa i-Department of Health kakhulukazi lapho KwaZulu-Natal iholo umama noma khokosimelane ekutheni bashe izandla befaka ama-maski bengabuvanzi. Kanti izikole kulindeleke ukuba zivalwe osukwini lakusasa bese zivulwa ngomhla ka-19 ngenyanga ezayo. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV eThekwini. Ilunga lentsha engamalunga ebandla World Mission Society Church of God eThekwini uSihle Nyangiwe uthi njengoba isimo segciwane uKUVALWA esilokhu siya ngokuba nzima kuleli kubalekile ukuchoma uphaphe lwegwalagwala abahlengazi abasebenza ubusuku nemini bezama ukuhlenga izimpilo zabantu kulesikhathi. uNyangiwe usho kanje ngenkathi lentsha iqhuba umkhankaso wayo obizwa nge-Heart to Heart Campaign Relay esibhedlela elisizimele eNtabeni Hospital eThekwini nokuwumkhankaso abawuqhuba isifundazwe sonke nabahlose ngawuqinisa idolo abasekhaleni LEMPI. Abahlengikazi besibhedlela eNtabeni Hospital eThekwini bahluleke nokuyibamba ngesikhathi njengamalungu enhlangano I-COSAS wawo ngaphansi kwebandla I-World Mission Society Church of God evakashele lesi sibhedlela njengengxenye yohambo lwayo lokugqugquzela abasebenzi bonkana abayibambe ekhaleni impi yokulwisana negciwane i-corona. uSihle Nyangiwe ngomunye walentsha uthi laba basebenzi babhekene nengcindezi enkulu kakhulukazi kule minyaka emibili igciwane likhona, ngakho-ke kubalulekile ukuthi babuye bachonye uphaphe lwegwalagwala ngokusebenza ngokuyinikela yize kunzima. Namhlanje sizoholda i-Heart to Heart Relay campaign. I-Heart to Heart Relay iqhubuzela futhi ibonga abantu bekade besebenza belwa nobhubhane we-COVID-19, onesi, odokotela, abantu abaklinayo, security guard, the whole lot of them kade besebenza bengalali, bebekipele zabengciphekeni. So namhlanje with a heart full of thanksgiving futhi with mother's heart selana sobabanga futhi abantu ukuthi baqhubeke baphambile even though kunzima silwa ne third wave and futhi ama infections ayakhuphuka futhi aya
increase but namhlanje futhi babonge futhi sibaduduze silethe uthando saletha ukubonga saletha inhlonipho siyabaqhuquzela ukuthi abaqhubeke ngomsebenzi wabo omuhle even though ngekho lula even though onzima imizimba yabo is strained ngiyaxolisa imizimba yabo is strained futhi ke abalali mhlambe nabo abadli futhi they are under a lot of strain mentally but bayeza lana everyday ukuthi basindise impilo zethu basindise impilo zabanye abantu so ukubanga ukuyithoba kakhulu nenhlonipho futhi sithi abaqhubekeke so we're giving them the strength to carry on doing what they're doing. Muva nje imbiko ithi sekukhona elinye igciwane lokhuvethe elibizwa ngeDelta eliza kabi njengoba lisabalala kuhle komlilo wequbula. Umuntu oyedwa ohaqwe yileli gciwane uma engayivikelile ngendlela angathelela abantu abayisithupha kuba yishagalombili ngesikhathi esingaphansi kweminithi. Nokulenza ke libe yingozi kakhulu. Unyangiwe uthi ke lokhu ngesinye sezizathu ezenza kufanele kube umsebenzi wonke umuntu ukwenza isiqiniseko sokunika ugqozi abasebenzi bezempilo. Siyabaqhuquzela amakhampani amasonto amabhizinisi noma ubani nje onakho futhi nesikhathi anaso ukuthi ezelana ezobonisa ukubonga futhi abaduduzele ngoba basebenza under izimo ezinzima as I've mentioned before they're putting impilo zabo enqiphekeni ukuthi basindise ezethu banakekela abantu abagulayo banakekela abantu abanezidingo ezahlukile bona ke nemindeni yabo idingo zabazivikele emuva so we encourage wonke umuntu onesikhathi futhi onalokhono ukuthi ezelana zonikeza isupport mhlambi abantu abakuzokuthi ba donate ama PPE noma ama mask or even just mhlambi isikhathi sabo just to give them a thumbs up siyabaqhuzela ukuthi nabo beze so that we can all really be able to express our thanks to our frontline workers la entabeni not just la entabeni but kwibhedlela zonke nama health facilities wonke eNingizimu Afrika. Sezizine inhlobo zegciwane icorona eseyitholakele emazweni ehlukahlukene njengoba ke kukhona igama eyatholakala ezweni laseBrazil kube yibeta etholakala kuleli I-Alpha yona yatholakala ezweni lase-UK ebese ke kuba i-Delta eyatholakala ezweni lase-India nesisabalele amazwe angama-85. U-Indo Ramratan ongumhlengikazi kulesi sibhedlela uthi ke bayakuthokozela okwenziwe ile nhlangano. It is the COVID surge and we're going into our third wave now and our nurses are working tirelessly and I think this will mean a lot to them. Coming from your heart to our heart and thank you for looking after the frontline workers. Indabeni ze-1KZNTV kubikuntomo khona mvubu ngisethekwini. Iphoyisa lakwaChephisi eMandeni eliphinde libe nguhlalo weKwezikole Foundation uZamashobane Tshali uxwayisa intsha ngobungozi besidakamiza wayinxusa ukuba ingangeni ukuzona. Ekhuluma nethimba lesindaba uTshali uveze ukuthi ungabi khona kwamathuba omsebenzi kunomthelelo ekutheni intsha igcina seyenza izinto ezingalungile. Iningi lentsha ligcina lingene kwizidakamizwa ngenxa yokuswela into engayenza okanye ngenxa yokuntuleka kwamathuba omsebenzi. Iphoyisa lakwaChephisi eMandeni uZamashobane Tshali nophinda bohlalo weKwezikole Foundation usingathi umqhudelwano obizwa ngeYouth Dance Competition ngenhloso yokuthi intsha iveza amakhono ayo kwezokudansa kanjalo nezokugweba amaplate ukudJya. Namhlanje sisemandeni sizobungaza inyanga yabantu abasha la khona siqhuqhumezela amathalente ukuthi bephume ezidakamizweni nasekutheni bemithe besemancane begcine bengazi ukuthi kufanele ukuthi benzeni so that bezokwazi ukuthi nanoma ngathiwa imisebenzi ayitholakali kodwa umuntu uyakwazi ukuphila ngethalente lakhe njengoba sazi ke ukuthi ithalente lakho liyakuthatha likubeke ezingeni la ungakazi ucabange khona ukuthi ungafika khona. Lo mcimbi kubonakala intsha iphume ngobuningi bawo futhi ujabulele kakhulu. Abaningi bazomaza uKwezikole njengomuntu wesifazane onamagalelo emphakathini njengoba ephinda abe kumncintiswano kaZime obizwa ngoMrs Africa. Mbukelo kasibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14 rand 26 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 19 rand 78 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 17 rand maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1778 US dollars 47 cent ounce kuthi wele ngahluziwe ubu 74 US dollars 68 cent umphongolo. Mbukelo kasibheke engosini ezemidlalo.
Umethula umthwalo umqeqeshi we-Richards Bay FC u-Alan Freeze ukuqeda kwabo imidlalo yokuhlunga njengoba izicoshela amaphuzu amathathu agcwele kulandela ukungafika enkundleni we-Royal AM kumdlalo bekumele ube semhlathuze Sports Complex. iBay okuyiyo beyisingenza umdlali ingene enkundleni njengenjwayelo uNondweba wenza obekufanele akwenze njengoba i-Royal AM ibingekho enkundleni yabe isiginqelwa. Kwenzeka lokhu nje leli iqembu laseThekwini limi ngokuthi lazi ukuthi imidlalo yokuhlunga into engekho ngakho ngeke lizihluphe ngokuba ingxenye yayo. Mbukele ke sibheka isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni ezobalela amazinga okushisa u15 kuya ku32 eThekwini kuLikaBhanana, u16 kuya ku30 degrees eMgungundlo Vandokazibovu, u7 kuya ku30 oLundi nakwaNongoma, u14 kuya ku33 eXhophe eLimantente kuba u8 kuya ku26 siphethe ngeFriday Filidi, u13 kuya ku29 degrees. Mbukele zingakho besikuphathela zona siyithimba lesindaba le1KZNTV izindaba siphele kuphela isikhathi nisale kahle.